Ufuna ukuyazi into engifuna ukuyazi. Nani ufuna nesithenjini? Nani ukwenzani lapho njengoba sokunje? Hayi ukuthi ngoba mhlawumbe ngihlekisa ngani. Yazi all along I've been saying this multiple times, all the times, consistently so. Mawusesithenjini ufana nami umaka boy nontombazane nolasborn. We single mother. When will you ever accept that? Ngoba makuthiwa school night or concert esikoleni uzohamba wedwa ngoba ulapha kwamabanibani. Ingane hardly see their father because ukwamabanibani. Wena ufana nami. In fact ngingcono mina because sengi-acceptile ukuthi ngingedwa. Wena udlala indoda ephethwe yituturutu. Uyikhohlisa ukuthi usemshadweni. Kodwa ukemshadweni uwedwa. Uyangizwa singithini? Uthatha u5 to 6 days before uzobona indoda yakho ngoba ihamba kwamabanibani. Nizoyizwa nini? Nizoyibona nini lento ukuthi udoti? Kunini ngitshela anizwa. Nisaba okufana nathi ngoba kuthiwa thina siyi lost cause ngithi. Nkampana kaba lost cause khona bakibe rubbish yamona mo sithembungu samasipha. Naba Ninjani? Lalelani uKelly Khumalo la ufaka ivideo. Uthi uma usesithenjini uyafana nomuntu oyi-single mother njengaye. Uma uyi-single mother njengaye uhamba uye kwi-event ingane esikoleni, uye kwi-meeting uhamba wedwa. Ekubeni wena ushadile. Ngoba umkhwenyana ngalelo langa usuke busy noMasithole, kusuke kuyi-date yaMasithole. Uyalinda makufanele wena ube nomkhwenyana wakho, wena uyalinda. Ulinda kuze kube i-10 yakho. After 6 days, after 8 days kube 10 yakho yokuthi ube nomkhwenyana wakho. Wenza izinto wedwa because umkhwenyana usuke busy nabanye abantu. Wenza izinto wedwa because umkhwenyana usuke busy nabanye abantu. Angakwazi ukukuphelezela kodwa ushadile kodwa wenza izinto wedwa. Uyi-single mother. Uyi-single mother. Indlela ayibeka ngayo uqinisile. Izwakala kanjalo. Why kufanele ushade ube nezingane futhi uphinde uphile wedwa? Does it make sense? Kodwa ke ngiyaye ngithi wasiza uNkulunkulu. Wasenza saba nezinhliziyo ezingafani. Saba namandla angafani okumelana nezinto. Wasenza indlela esicabanga ngayo yangafana, nemizwa yethu yangafana. Uyangi-understand? Cause kunezinto yayubona ukuthi hayi mani mina ngeke. Mina ngiweak. Ubona ukuthi no man, mina ngiweak for lezi zinto. But ke ngiyafisa nje since sesinayo vele ke ama program akhuluma ngesithembu sabo, abantu beveza lexabazi, the gumbies, the what. Kunaleli side ke manje lesi sesilifuna the dark side because they are showing us the bright side. There's this dark side ke manje sesifuna ukulazi. Sifuna ku-interviewe umuntu asho nje ukuthi angakhuluma into ebhalwe iscript esibhalwe udirector o angakhulumi ngoba esaba ukuthi umkhwenyana wakho uzothini o ongcono kube umuntu osebuya khona. Cause like ngiyafisa nje ukwazi, nginemibuzo eminingi. Ngiyafisa ukwazi ukuthi kunjani ukuthi uvuke ngalelo langa ungekho right. Uvuke ngazuthi ungakhuluma nomuntu wakho.
kanti idate yokuthi ukaMasithole awukwazi ukukhuluma naye. Kunjani ukubona for example kaMseleko it's not a secret ukuthi uSibanibani uyena oyifavorite yakhona. Kunjani ukubona ukuthi ingane kaMasibanibani iyifavorite, uyangi-understand? Kunjani ukuba njengale ngane isanda kufika khona, kunjani ukuba nengane encane but isupport uyithola kunkosikazi omdala? Kunjani mawubona ukuthi kuba lo nkosikazi omdala akekho kusho ukuthi ngabe isupport awuyitholi? Kunjani uzizwa kanjani ube nengane kodwa futhi kube ngazuthi usingle because uMseleko uhlezi ebusy? Umuntu obusy uzusizwe womunye womakoti bakhe. Kunjani nje already sekunama favorites akhona, umani uyazala nje nawe sekunama favorites akhona vele ngoba uqhubha usiko. Kunjani ukuphila impilo yokuqhubha usiko not lifestyle yakho oyifisayo oyithandayo? Kunjani nje ukuphila ukuthi uqhubha usiko? Kunjani ukufika esithenjini uzala intombazane bona be-expect umfana and then kushawa i-meeting kuthiwa hayi makoti phinde uzizalele omunye umfana? Kunjani ukuba sesithembini ube ne-competition because wena uzali nengane eyodwa yentombazane? Kunjani ukuba nengane ubone ngazuthi lezi ezinye ungathi treatwa kangcono, umamncane utreatwa kangcono, umamkhulu utreatwa kangcono? Kunjani ukuba sesithenjini and then wena ezubongiwe embatho uyafika mhlawumbe unumber 3, wena kufanele ukuthi ingqondo yakho uyiqaqe kangangokuthi kufanele ukuthi uthande zonke lezi ingane zala esithenjini ezu8 already sekuneyingane ezu8. Wena fanele uthande ama-personalities awu8 ahlukene uphinde uzothanda indoda yakho uyithandele ingane ezu8 njengoba uyithanda zona. Kunjani ukuthi give up ama-dreams akho? Phela khumbula at the age of 21, 22, 23 ubungazuthi wena ngelila ngiyoshada esithenjini angithi. So bunama-dreams akho nawe. You always wanted to be a doctor, accountant, ube nomasingcwabisane or whatever plan okade unayo. So manje ususesithenjini hlasimbe indoda enemali ithi hlala phansi uzoba u-housewife. Housewife kunjani ukuthi uthi wena ufuna i-BM kuthiwa cha sithenga ama-BM this year, sithenga ama-Tez, ayikho imali yama-BM. Wena kodwa ufuna i-BM, wena uzohlala inhliziyo yakho ibuhlungu ukuthi i-BM wena ulitholanga, kuthiwe sithenga ama-Mercedes kodwa wena ubufuna i-BM but uzonikezwa leyo Mercedes leyo. You are driving imoto ongayithandi just because udate ukhetha ukuthi akube ne-status esithize. Kunjani ukwazi ukuthi it's Monday, it's cold, i-date ye-cuddling, so wena awukhadlishi, wena ushadile wena kodwa awukhadlishi, and then uma ngwabe yena unenhlanhla yokuthi i-date yakhe yokuthi iyokukhadlisha, basitshele about the STIs, the infections. Angithi niyazi ukuthi lezo zinto zidalwa mhlambe insipho esisebenzisayo, ama-pets nani. So if kwenzekile omunye waba nayo wathelela ubaba, kuyaye kwenzakaleni kuma cases anjalo? Guys, it's a lot. Kunjani ungaphumuli, like ukuba nengqondo engarelax, ingqondo yakhe ayirelax, uhlezi ukuse-competition ngaso sonke isikhathi, ulele ukwi-competition, uyavuka ukwi-competition, uyaqoka ukwi-competition, uyoshopha i-competition, yonke into oyenzayo wena you are in a competition, uyazazi ukuthi ukwi-competition. Kunjani nje ukuba kwi-competition yakho standard for the rest of your life? Kwi-competition yokuzala, competition yengane ihlakaniphile, competition yengane enhle kunalezi zabanye, i-competition yokuthi wena Nkosi, hey uNkulunkulu wasenza kahle, sangafana. Kunjani ukwenza izinto wedwa because ngeke umseleka lokho etatazelana nawe kiwa ko-Edgars uyothenga impahla? Uzohamba wedwa ushadile, uzohamba wedwa kodwa uyothenga impahla? Uzohamba wedwa ufunela ingane isikole? Qinisile ikheli khumalo? Uzohamba wedwa ufunela ingane isikole? Kunjani
wena umakoti ongafundile, mhlawumbe laba abanye bafundile noma bangasebenzi bafundile, so kuhlale kuphaswa ama-remarks ukuthi umakoti ofundile. Kunjani ukuba umakoti ofike ngalona i-virgin, laba abanye bafike bama-virgin? Kunjani ukuba umakoti ofike senengane yangaphandle, bona laba iy'ngane zabo izala ekhaya, kancane kancane kuphaswa ama-remarks, kancane kancane kuphaswa ama-remarks, kancane kancane kuqhathaniswa iy'ngane, kancane kancane kuqhathaniswa i-cleavage, kuqhathaniswa i-figure. Oh Nkosi. Hayi guys, ngeke yazi ngi-weak, ayi ngi-weak ngeke, ayi ngi-weak bafethu, ngi-weak mina, ayi ngeke bafethu, ayi ngeke. Ayisaluthi abanye abantu abafazi bephelele, uthi uyintombi uwedwa ube yintombi eziwu-10 the way osuke ustrong ngakhona. Hayi abanye abantu ngiyabavuma, abanye abafazi ba-strong, akuyonto yanombali yayana. Thina nje nathi singazaca sibe bangaka, singazaca sibe bangaka. Uxele qinisile kodwa uKelly Khumalo yenza sense lento ayishoyo, kodwa ke sithanda into engafani. Okay, referring to my previous video ne, ngisaqhubeka kuyona lento ukuthi asifani sabantu, asikho strong ngendlela efanayo. Uyabona kunomuntu othi uthandeni iy'ngane zami, kusho mother of 3, athi umfana cha, iy'ngane zizosala ekhaya, oh angizithandi iy'ngane zakho, and understand. And then kube khona umuntu ozothi mina hayibo, thina ekhaya sasiba u5, thina sakhuliswa i-stepfather, ngisho uma eseshonile i-stepfather sasikhulisa. Niyazi ukuthi idalwa yini leyo nto ne? 1, idalwa ukuthi asifani sabantu. Kunabantu abathanda iy'ngane, sidalo sakhe nje, uthola ukuthi uyindoda ethanda iy'ngane, uyindoda ethanda ukuthi kusaphazeke iy'ngane egcekeni, uyangi-understand? So mhlasimbe yena akabanga nayo inhlanhla yokuba nalezo y'ngane lezo. So mayesethanda umuntu oney'ngane, mayesebona i-opportunity yokuthi uzofulfilla leya fantasy yami, anithande u-stepfather, yazi, anithande anikhulise njengey'ngane zakhe. And then mase kuba khona umuntu oney'ngane ozobuka uMaZulu ukuthi indoda yakhe nakho nje imthandile nalezo y'ngane, mayesefuna ukuthi uBabdlomo naye afane noBabzulu, uyangi-understand? Kumina ngeside lami, right, I find it unfair ukuthi mina ngingathi ngihleli ngingabi nazo iy'ngane because angimboni umuntu o-right engingaba nengane nayo, uyangi-understand? Because impi yazi iqalaphi? Impi iqala la sekuthenini wena uney'ngane, ubaba wazo akekho empilweni yazo, uyangi-understand? Ngoba uma uney'ngane ubaba wazo esempilweni yakho, indoda iyakuthanda, iyazi kodwa ukuthi lezi ngane eziwu5 i-school fees sazo ngesikhokho yimina, sizokhokha ubaba wazo, sizobambisana. Mina ngizokuthenga ukudla, ngizobathengela into zokugqoka, but ubaba uzokhokha i-school fees, uyangi-understand? Nanokuthi abantu baphila i-lifestyle engafani. Nakho wena uyafika uphila i-lifestyle yey'ngane zakuma-private school wena, alright, phila i-life yey'ngane zako bani wena ney'ngane zakho, and then ipartner yakhe isikufikela ney'ngane eziwu4, i-school fees isu-250,000 per head. Kusho ukuthi wena mawuthi uthatha lo muntu ney'ngane zakhe, kusho ukuthi wena kune-1,000,000 wena, 1,000,000 rands ekufanele ukuthi iphume iyokhokhela iy'ngane zikapartner wakho, because ngeke kwenze sense ukuthi la endlini
ezala ekhaya zifunda kuma-private school and then zizofika lezakho zizofunda ka-government. Uyayizwa leyo nto? Kanti wena osuke uney'ngane ey'funda kuma-private school usuke ubhajekthile ukuthi uzoba ney'ngane eziwu-2. Uyayizwa leyo nto? Uzoba ney'ngane eziwu-2. Lezi ngane eziwu-2 uzo-afforda lo 500,000 every year yokuthi ziye private school. So wena mosufika nale ngane zakho eziwu-4 usufuna mina ngikhiphe 1.5 million ukuze le ngane zakho zonke nazo zifane nalezi zami. Siyaqala-ke ngxabano. Ubani ono-budget ka-1.5 million o extra? Akekho. Isiyaqala-ke manje indaba isithi no, ingane ayihlale noma bazo. Ngoba wena njengoba ufika nale ngane zakho usufuna ukushintshisa izingane zami i-lifestyle esiphilayo. Uyayizwa loo nto? Wena ujwayeza izingane zakho ukuthi njalo ngomgqibelo kuyahanjwa kuyiwa kuphi ne? Njalo kuyiwe Cape Town kuyiwa kuphi every month kuyiwe Cape Town. And then wena mosuletha le ngane zakho eziwu-4 ne? Awunayo na enough money yokuthi le ngane zakho ziwu-4 zigibele ibhanoyi nathi. Mina ngafunda, mina ngasebenza ngaba right. Ngaba ney'ngane eziwu-2 because I can only afford 2 kids. Wena mosufika nalezi zakho-ke uyilanda koma wazo. Of which it's a good thing uqoqa ingane zakho. Uzilanda koma wazo usuyiletha la endlini. Usuzenza ukuthi thina sishrink-ke manje. Because asawu-afford phela u-60,000 ukuthi sekuzohamba le ngane zakho mase kuhamba nathi futhi. Uyayizwa leyo nto? Kanti mina ngiyawu-afforda mina u-20 owanele mina ney'ngane zami. Nawe-ke singangimpintshisa ngoba umkhwenyana wami. Kodwa manje wena usuphilisa iy'ngane zami kabuhlungu ngale y'ngane zakho iletha la. Uyayizwa leyo nto? It's the same thing for men. Imeni nemeni isuke yazi ukuthi mina iy'ngane zami ngizoyi-afford isikole esiwukuthi. So wena as a-wife uma usufika nalezi zakho eziwu-4 ususho ukuthi indoda fanele ispende 1.5 million. Mase ufika nale ngane zakho eziwu-4 futhi usuyakhalaza ukuthi ezakho ifunda ka-government. Niyabona ukuthi iyaxabanisa ngempela lento yey'ngane. Okay, asitheni-ke indoda esuthayo-ke. Uyoshada nendoda esuthayo, right? Ufika ney'ngane eziwu-4, mhlawumbe indoda ethi usuthayo ney'ngane eziwu-2. So he won't mind spending 1 million for school fees, right? Nansi-ke lento efike ingibulale tu angikhathani noma ngabe usutha kangakanani noma ngabe uyibillionaire. I cannot, mina Bongiwe Mbatha, I can't. Angeke ngikwazi ukusithatha ingqondo yami nenhliziyo yami ifocus kumakhanda awu-4 ahlukahlukene ngithi pay attention to ingane eziwu-4 ezinama-personalities ahlukene. 5 ngawe. I can't. I'm very weak. I can't. Ngi-weak. Ungangibali nje mina lapho. Dlulani ngesitimela. Angeke ngize ngikwazi. So manje mina ingqondo yami sekufanele ngiyishifte uthando lwami, ingqondo lami ngiliozule ukuthi okay ke manje sengihlalelwe lamakhanda awu-4 ke manje. Khumbula bengingekho prepared ukuthi mina ngiyoba namakhanda awu-4. Oma bey'ngane zabo bona the time bekhulele bayayiprepare ingqondo yabo ukuthi sekuzofika umuntu bamlindele lowo muntu. Ingqondo yabo nje bayiprepare bayishifte babe nama-plans ukuthi bazokwenza kanjani. You understand? Mina yami ingqondo ayikazi prepared ukuthi ngizoba namakhanda awu-4. So manje mina senginikezwe igift yamakhanda awu-4. La makhanda awu-4 ano-8 years sekufanele mina ngishintshe manje ngelanga lomshado. Sengiyashintsha-ke manje ukuthi yazini sekufanele ngithande le asikho isikhathi anginikezwanga isikhathi sokuyiprepare ukuthi kufanele ngithande lamakhanda awu-4, kufanele ngivuke lamakhanda awu-4, kufanele ngikwenzisa ama-homework. Amakhanda awu-4 bakwethu ahlukahlukene. Angeke. Ngi-weak. Mina ngilo muntu ongamfonela, hey Bongi ungishiyela ingane esikoleni, ngithatha ingane ngishiye esikoleni. Hey Bongi ohambele ubenzele i-shopping, ngibenzele i-shopping. Awuhambe ubakhiphe bayodla, ngihambe ngibakhipha bayodla. It ends there. Angikwazi mina, angikwazi guys, nginkinga ye-mental health. Angikwazi ukuthi ngahlala namakhanda awu-4 sibuka i-TV nayarawunda yadansa, omunye udlala iskuta, abanye bayadubulana, abanye badlala ibhola, bayathethisana, bayalwa. No, nginkinga ye-mental health bakwethu. I can't.
Mina engikwazi ukuhlala nalawo makhanda akho lawo 4. I can't. Le yanqambazane yakatshangase lento eyayiyenza. Hayi. Ngiyayivuma. Ngiyithulela isigqoko. Kodwa buka ekuyenzeni kwayo ke kwaphelela phi? Uzubonisa amadoda wanandaba. Sekufanele ke manje anese. Sekufanele ukuthi anese inhliziyo yakhe ke manje ukuthi akhohlwe ilamakhanda lawa kade sewathanda esefana nezingane zakhe esewathanda esewafaka engqondweni la ekhona uyawakhumbula yabo manje uyabipolar. Uyabipolar akudlali phela ukuthi ufike uthanda umuntu abe umuntu wakho uyitshela ukuthi hayi umuntu wami uyingane yami. Wazi ama TV eda wathandayo, wazi ukudla kwakhe, wazi ukuthi uallergic ini, wazi imovie yakhe, wazi amamuthi akhe, yonke into uyayazi usumfundile. Kuyaba lo muntu futhi useyasuswa eduze kwakho. Uyazi ukuthi kunale ingane lezi ezikwazi ukwenza ukuthi usmile noma ngabe uneyinkinga kangakanani usuyayibona isixoxela into ekuhlekisayo uthothi kukhonzile nayo. Lo muntu okwenza ube happy seyasuswa futhi eduze kwakhe useyofuna uma omusha. Ikhona into enjalo? Ikhona into enjalo? Yazi sometimes thina expectwa izinto obonayo ukuthi hayi mina ngengilunge. Yes, uNkulunkulu usidale sangafana. Ngiyayithanda leyo. Ukuthi usidale sangafana, asifani. Asifani ngempela ngoba ngabe kumapetupetu. Angazi ngabe kunjani ezweni. Angazi. Hello Mzansi, welcome to Mkosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nankeli Khumalo, she's coming for Bandu. Laba sesithenjini ukuthi mase sithenjini edifanela nje naye. Uyafana with single parents nje wona but inkinga yakho usenga accept bona bangqono seba acceptile. Uya kuma parents meeting uwedwane because indoda yakho namhla ikumazibani. Uyibona after 6 days uthi njena sangano lento Yes, team. But comment it down on the comment section. Go to Ngicabanga mina nawe sibonana next time. I'm signing out. So goodbye.